Umuntu azishika ama-fast nesibongo. Umuntu azishika ama-fast nesibongo. Anonymous. Anonymous. Konzela ugogo nomkhulu. Konzela umano, uncle nobaba. Awukonzela umuntu nalabo basekhaya benganayo imali yokuze emhlanganweni. Okay. Igama nesibongo bhuti wakho. Umhawu. Wakwamnyaka yakhonzela umama nobaba. Umama nobaba. Ukumete ne. Ushadile bhuti. Usingile. Bye bye. He's dead. Yeah, he's dead. Gauteng. He's dead. Represent. Siyabonga baba.